Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fake's channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Maskandi updates, Maskandi news. Yishilo leyo ndaba uthi soloko sixoxa kancane kodwa masixoxe asixabanwe guys. Kusawuyena Mthandeni. Yabo guys, lento le engilobe ngixoxela yona isuka endaweni yokujabula, isuka endaweni yokuchazeka. Ngiyacela ke singaxabani ngoba ngiyanazi nibuye njalo nisheshe ukuxabana. Lapha ke Mthandeni usevele kwiGagasi FM sizoyibamba leya interview yakhe. Ngaphinde futhi ngathi ngizomlethela ivideo khona into ayikhuluma kuKhuzi nayo ngayinotha ngathi hayibo. Kodwa we guys, siyahleba nje. Nisho ukuthi Mthandeni ugcine ngokuthandaza kuphela ekhipha lezi ingoma eziwu2 lezi zamanje, ngoba into engimlalele la kule eyaku TV nale yakuGagasi ukhulume ngokuthi ngikhetha ukuhlakanipha. Hayibo we guys, ngizosuke ngiyixove le ndaba le yakhe yokukhetha ukuhlakanipha. Ngicela ukuyenza kwenye ivideo asize kulena ke khona ebuzwa wobhuti khona ebuzwa umalume la, kodwa ngiyababona ukuthi babuza beme kuphi, ngoba lo mbuzo uthi ke akayibalingani into yokuthi uthenge ama views. Bakhuluma ngani? Ngicabanga ukuthi bakhuluma la kule platform uYouTube ukuthi uthenge ama views. Manje engathi ke ihleli le ukuthi uthenge ama views. Malume asiyisondeze eduze le ndaba yokuthenga kwama views. Kodwa ke mina ngokunazi kuleli side elingale beningeke nihluleke ukuthenga u20 million views ngosuku ngeinsuku eziwu2 labaya. Indlela abafuna ngayo kuba phambili angithi into yabo bengeke ukube lento ipossible ukuthi kuthengwa ama views. Bebengeke behlulwe u48 hours bethenga 20 million views. Asibuyeni ke malume ngale oyifunayo soyichazelwa yimi le ncazelo engizoyichazela ngayo angeke ibe 100% correct, kodwa ngikunikeza isithombe salento eshoyo. Malume unejuice, uzakhela ijuice yebusiness lakho. Ngale juice yakho uya lapha ya ePick n Pay store. Mawufika ePick n Pay store, istore lesivele sisebenza kade sabakhona, sinabaphathi bakhona. ePick n Pay uzothini? Uthi ngicela ukufaka le juice. Le juice ke uyazi ukuthi uyithake kanjani, waphinde wathenga nezigubhu ukuthi uyifake. Ususebenzile angithi malume ijuice siphelele. Une products ufuna ukuyifaka phi? ePick n Pay, ngoba ePick n Pay izothola bani? Izothola ama customer beyiqede ukuze kube yibusiness elizoba profitable, kube yibusiness ozogena kulona. Uma usufika ePick n Pay uyakhuluma ke nabaphathi bakhona uthi le juice ngicela niyibeke ngaphambili ngoba ngifuna isheshe iphele. Uthi ke imali ozobanika yona usuthenga ukuthi ijuice yakho ibe ngaphambili ibonakala u5000 isibonelo. Usuyawubeka u5000 bewuthathe mase sike uPick n Pay nawo amaphepha njengoba le juice sasitolo sethu bazoyithenga, thina sizothatha engaka ipercentage yethu, wena uthathe engaka njengoba wakhe ijuice. Kuzokwenzekani wemalume ukuthi ijuice yakho usuyifaka ePick n Pay ufuna ibe phambili? Ukuze ibe phambili ukhokha malini? Ukhokha u5000. Ila ngena khona ligama lokubooster ke, hayi ukuthenga ama views. Ukhokha u5000 ukuze ibe phambili ibonakala kuona wonke ama customer angena ePick n Pay. Usho ukuthi malume uzofika ukhokha u5000 ukuthi ijuice yakho ihleli phambili, uyikhande le juice kuphinde kube wena oyiqeda esitolo. Malume ithini lento? Ngoba ayikho phela. Angeke ukhande ijuice uhlale phansi wenze umsebenzi. Usuyikhandile ijuice, wahlanganisa, wathenga izigubhu, wanamathisela ukuthi ke ijuice yakho yini igama layo.
usuyifake Pick n Pay ngoba manje ususayina i-deal no Pick n Pay. Kodwa uPick n Pay yena ngoba isitolo esivele sisebenza ufuna imali eningi ukunawo. Kodwa uPick n Pay ngoba usukuncikisile ukhona imali azokunika yona ngesikhathi kuthengwa kuphithizela esitolo sabo. Malume-ke uthi ePick n Pay uzofika ukuthi ngalo 5,000 ngicela ngibekele le juice phambili. Seyihleli-ke ikubi zakho malume ze-juice lapha phambili, phinde futhi kube uwena ohamba uyoyiqoqa zonke uyithenge. Kanti umsebenzi onjani lo? Niyayibona lento yenu yomona? Okay, angiliyeke lo mona ngoba manje yileli sixabanisayo. Lana le platform iyibhizinisi kubanikazi bayo. Uma izoba yibhizinisi useyafika-ke umculi ngengoma asengene e-studio wasebenza kanzima. Laba-ke bethi ukuze kwingoma za-October eziwu-100 eyakho siyifake ku-top 20 or top 50 faka u-500 ukufaka ingoma yakho phambili, hhayi ukuthenga ama-views. Ngo-500 ingoma izoba kwi-top 20 or top 10. Kodwa kwenzakalani-ke ngesikhathi ilapha ku-top 10? Ngesikhathi i-top 10 thina siyangena la ku-YouTube sithi hawu nangu Mthandeni, click silalele iphele. Sekuyini thina sesiyasupport sesiyathenga, yilapha okwenzeka khona ama-views. Ukube lama-views ayathengwa ngendlela okuney'nkulumo ngayo labaya ngabe bahamba ko-100 views ngoba bayalaya. Angithi asixabani njalo. Uyabona manje ukuthi kufike kwafika u2 million views ngesikhathi esincane. Ebusuku guys, ngifike-ke ebusuku kwenye indawo kwathiwa hey siyacela ningasalali yenze njani. Ngabe kade bakwenza lokho ukuthi lama-views ayathenga. Yazi ukuthi indaba beyikholwa leyo nto mona. Kodwa sixabani ukuthi mina ngifuna ukulwa nale, ngifuna lento lesiyikhulume ngoba hey Mthandeni na guys, maningahamba nomlalela kwigagasi nimlalele lapha ku-TV lento ayenzile sizoyihlaziya. Yabo ubathathe bonke wababeka esayidini elilodwa. Uke uzwe kuthiwa inyanga iyagweba, ukugweba lento kuthiwa inyanga iyakwazi ukwenza ukuthi uthothobale. Ubathathe wababeka kwisayidi elilodwa bayambuka. Akunyakazeki uhamba bembuka. Yabona ukuthi ibhola lisekhwapheni ngazi kunjani bayambuka guys ngoba ayikho into abathi bayikhuluma kulezi imbudana abasitshela zona ayizwakali zonke. Ukuba ama-views ayathengwa malume, nina ngabe niphambili. Cha phela ngihlalile nami ngale kulela side. Ngahlala hayi kodwa usengangihlaliswa abalandeli, ngangihlaliswe ingoma ezimnandi. Kwahamba kwavela indaba. Ngase ngilobo ngiphusheka kancane ngathi hayi. Kanti lezi indaba ey'ngake indaba ey'khulunywa abantu abalandeli. Ngani? Ngezinto abazaziyo. Futhi asiyiphiki-ke ngoba phela ngempela abantu banazo lezi indaba abaziziyo eziwumlando ezinde. Manje thina abanye asihlangene ngoba thina abanye sifuna ukuthi ngelinye ilanga siyavuka kuthiwa nange uMthandeni kulela bhodi phezulu. Ngobani? Udeserve ukuhlala laphaya. Ngobani? Nazi iy'namba la ku-YouTube. Ngobani? Laphaya ku-Spotify, laphaya ku-Music Charts, laphaya ku-DSTV, laphaya ku-Mzansi Magic, laphaya kwi-ad yase-KFC. Yes? Manje ungimaka indawo eyodwa ubashayile we guys, ubashaye kabuhlungu. Nakimi ikhona indawo esizwela ngaleya yakamakhelwane, ikhona indawo nakimi guys esibabuhlungu. Yibo uyabona ukuthi ngicabanga ukuthi lento le nobhuti bayayazi. Yabo indlela ojwayele ukuhamba kuyona isikhathi eside kodwa ibe khona into ekuphazamisayo. So sekufanele uyihlalele phansi leyo nto. Ngeke uphoseke emgodini owodwa kathathu. Ucimezile phela wena. Ngoba phela umgodi mawula udlula la ulobu ubona ukuthi lo mgodi uyakuphazamisa. Faka usimende, faka inhlabathi. Vale umgodi uhambe ngokuthula. Ngeke niyibambekele, hayikho inkinga.
ubathathe we guys, ubalande ngisho nalaba. Hey, ubalande bonke wababeka esayidini elilodwa. Kuhle makuthiwa hey leya nyanga le kuthiwa yabo lento le kuthiwa yabo last year guys, ayi last year nakulo munye unyaka omunye odlulile kwakulobu kuthiwa phela yena uyogcina exolisile. Uthi-ke uMthandeni ngithi nje abaphile ukuze bengibuke ngoba le ndlela lesengisebenza ngayo. Wegazi ngicela ukutshela ukuthi basanganiswa ukuthi akasafuni ukudlala nabo. Hawu, uma phela esegeni weight umhlane abekotele ku akusakoteleki, kuzophuka iqolo phela manje. Wenze njani? Wadecide ukwehla ngoba usenjani, usemkhulu, akusakoteleki phela, akasadinga ukukotela. Abafuni-ke guys bathi hayi bo uyasanganela yena ucabanga ukuthi hey ha mase kuba khona othi-ke ebhuqa uMthandeni ethi kodwa-ke akaboniseki, akekho ozosebenza naye. Ngimtholile loya malume yangintshela ngaye ngizomkhombisa. Ngisitholile isithombe saloya malume. Yazi ngifuna ukwazi ukuthi yena unjani. Bamhlaziya we guys loya malume lo engangintshela ngaye kanye nalaba bebemhlaziya ngokuthi shuthi akafundile ukubonise. Hey we guys, khona enye into umuntu aphiwa yona engadingi isikole. Yabo mayethi ngikhetha ukuhlakani ushaye kwasani uguguleka yonke into. Ngoba ngisho nalapha khona indawo bebechoma ngayo laba abanye, nayo leya ndawo leya uyithathe wayibeka ka left bayambuka ka right and yena uthule. Into engiyithandayo ukuthi-ke lokhu kulwa yena uzolwa ngengoma, abalandeli befike lapha bathi kanti nina nizwa yini le ngoma. Uyabo abangapha-ke beme ngokuthi wasubmit kwasho ukuthini phela ukuze bebe ney'namba laphaya babekwe yini abalaleli, umphakathi. Shuthi kuzobaphoqa ukuthi lalelani abalaleli, hayi group. Ngoba lento yokuqhuba ukuthi thina siyile Red Nation, Blue Nation, yiyo le. Uyabo mase kuthiwa le ngoma le ithe sayo eSouth Africa nina niyidlale ngani, sizoyithola impendulo. Unenzeni uMthandeni? Uyi-artist, uyacula, ingoma zakhe aniyidlali ngani? Akusakhulumi yena ngoba yena yenza njani, lofika sishaye ngengoma sibanga umsindo. Mase sibanga umsindo futhi into engiyithandayo eyakhe ingoma akusongoma ye-Red Nation, eyi-South Africa. Fanele afike kuleli zinga lokuthi ngisho efike North West efike ngokuzithemba ukuthi ingoma yami nansi. Hayi lento yokuthi sifuna ukufuya, sine-support engathi siyamfuya. Owethu i-KZN uyolinda yonke siyamkhipha-ke KZN. Simkhipha ngale nto enithi uphuphisa uMaskandi. Ukuze North West kuthiwa woza Mthandeni, eCape Town kuthiwa woza Mthandeni. Kubizwa bani? I-artist evelele. Kubizwa bani? I-artist edanselwa iwona wonke umuntu ku-TikTok. Hayi uMaskandi artist nje ufuna ukuthi senze nje sidelele siphumile lapho. Hawu guys, kodwa yini nisho ukuthi nina guys usijabulise ngengoma le bilokhu betha ayithi shu kodwa balala ebusuku. Mase sifika lapha kuma-interviews, hayibo injabulo very manje ikhuphuke, kuyanda, kuyagcwaliseka ngoba sisina hayibo. Kanti besi-worried mahala last year, phela bengibona ngathi uyashiyeka ekusebenzeni nasendaweni yokupromotha. Kanti uthule nento enje. Ngiyayithanda lento. Hey guys, ngiyayithanda lento. Ngiyayithanda mina lento lena. Uhamba abantu bekubuka kube ngathi nje khona into osubathithi balise ngayo. Yabona nje siphambana sonke la sizoba ngokuthi kodwa le ngoma usebenzile.
nofuna ukuthi uyachaza ukuthi kodwa ayisajulanga kanti ziphi ezinye iy'ngoma nisakhuluma ngana lezi ezinye. Guys, ngibona ukuthi mina lento yami nale ngoma yaMthandeni izogcina isiba full time ngoba ngichazekile. Yabo ngizwe ukuthi angazi ukuthi yini ubebebe kodwa ngizwe ukuthi ugeza ubebebe. Hayibo. Nanokuthi guys asikho isidingo sokukhalaza. Ngena e-studio ushaya ingoma. Masisizwe ingoma thina sizolanda lapha i-radio stations ithi hayibo. Phela nina nilapha yanginamba kwabantu. Wayini yenze into egculisa abantu. Kungakhuluma uMthandeni. uMthandeni enze njani? Shaya induku, shaya ingoma. Angisho induku leyo kula ngisho ukuthi iphume i-hit. I-hit song ezothi nawa ku-TikTok, nawa ama-2K abhiza ngale ngoma, nazi i-child uyabo? Oh, ngayikhumbula malume into ebengifuna ukutshela yona. Malume, ngoba uthi ama-views ayathengwa. Yini eyaqhatha uMaster KG noNomcebo ngeJerusalem ingoma. Le ngoma eyaduma waze wathi umongameli nge-Heritage Day asidansele le ngoma. Niyakukhumbula lokho? Malume, ngoba ama-views ayathenga. Yini eke yaqhatha uMakhathi ne-manager yakhe ngaphambilini ezethi nje kwayinto yaka YouTube angiyazi kahle ngoba i-manager yami ayingichazela izinto eziningi ngokunikeza izibonelo. Malume, ama-views ayathenga. Kule ya record company ecisho yaqhatha uBig Zulu noNtaba yaseDubai. Bekumayelana nani? Kuyo futhi leyo record company. Lama artist ahambe athi sina sesibuye enkantolo ingoma zethu sezingakuthini. Sesingakwazi ukuthi siyithathe si-upload thina ukuze kudle thina ngoba bezikhona before zishaya inamba eziphezulu. Ngaze ngathi mina le record company angiyazi into yabo ngoba bebephethe ojuice bama artist kodwa baba robha bonke. Ngeke ngibabale ukuthi ubani. Baba ngani malume? Hawu. Shuthi ngisho ukuthi i-artist izosebenza kanzima. Phinde kube uye futhi othenga umculo wakhe. Iphi-ke ubengalali ngani? Nimzwile kodwa begazi ukuthi uthe ube nesikhathi sehlele emotweni. Mayisehlele emotweni le ngoma le ubeseyilwalele ngeindlebe zikalwa. Ngoba ulwa ube yile artist le ekuthiwa ke usezothini ngoba usethathe ingane eshisa kanje yashaya ingane ke ngoba uyacululwa ngifuna ukuqamba amanga yashaya ingane uzokwenza njani? Uthi uMthandeni ufike wahlala emotweni walalela le ngoma wayilalela njengolwa oshisayo ukuzulwa mayezwa le ngoma engabi nokuthi mina Nkosi yami mina bengizokwenza kangcono. Unjalo ku-music wathi uphinde wayilalela le ngoma yakhe wayilalela njengalaba ababanga umsindo. Baphi-ke guys? Ayikusiyi uMaskandi lo, ayikusiyi. Yabo phesheya khona indawo lapha phesheya ama-artist ala South Africa ngizonibalela ukuthi obani asebeke bavela lapha. Abanye kwathiwa yeni qamba amanga yindaba nina nikubone nodwa lokho ukuthi ubevelile. Mina ngifuna uMthandeni sivuke ngolunye usuku kuthiwa nangiya laphaya. Uvelile ngesikhathi esithini laphaya phezulu nebheshi lakhe ephakamisa izandla. Ngifuna nina nithi guys niyazama ukuthi lento le injani. Ngithi mina manje phela uvele phesheya senifuna ukuphika ukuthi ubevela laphaya phezulu. Ngizonikhombisa lela bhodi lela laphesheya. And kulela bhodi lela awuveli ngokuthi thina sithenga ama-views. Umlando lento abayifunda laphansi beyibuke phansi njengoba nalapha endabeni kushiwo. Nizophika nakhona ukuthi kuyindaba kushiwo kwathiwa le ngoma kaMthandeni indlela okwenzeke ngayo ihlulela ama-artist akade ekhona. Indlela abantu abavele bayithatha. Nithi-ke konke lokho into ethengiwe. Hayi-ke lungile.
nizoba undermine phela lapha ngoba angithi niyawazi amandla abo. Nithi-ke hayi kanti akusibo bodwa. Lento isihambisana nani? Ingoma ifike yabamnandi. Nina nimake bani? I-Red Nation. Kanti ingoma ifike yabamnandi. Mayisiba mnandi ayisabanjiwe i-Red Nation kuphela. Funa niyibone lento ukuthi leyo ukuthi into yethu. We guys bafaka ngisho stress kwi-artist. Ngoba phela i-artist sekufanele manje nayo ihleli ilobe icabanga ukuthi into yethu yini. Kanti noshintsho luhle abazukwenza ngokufana. Sebelokhu bemileke kodwa phela shuthi uyodinga amantombazane. Akunankinga. Yabo uma uthi uyodinga amantombazane, uMawhoo uthi ujabule bakithi sebeze bamfonela bamtshela ukuthi sebemfakele elinye iphesenti. Niyabona ukuthi ziyancipha indaba. uMawhoo uthi ujabule. uMawhoo mayefonela kuthiwa Mawhoo ayibona into eniyenzayo ukhuluma kahle. Zisezove angifuni ukuqamba manje nakumina khona indawo encane ebuhlungu ngizonitshela ukuthi why. Nakimi khona indawo encane ebuhlungu ngoba ngibuka mina lesi sikhalo esingaka. Kodwa ke futhi ikhona into epositive. Angithi ngoba nje isikhala singaka okusho ukuthi sonke silindile. Noma yini izofika sonke vele si-ready. Sivele siyithathe siyise phezulu. Nalokho kuhle. Ukuthi laphayana kuneSolomona kubalandeli. Yabo manje ngoba silindile sekufanele ukuthi silinde sonke. Akusalindanga igroup eyodwa. Sesilinde sibaningi. Ngoba nathi sesithi hayi ayizeke. Ukuze phela manje sikhulume ngento efanayo. Sithi le iphume nini, le iphume nini. Siyadansa la, shuthi lana ke siqinisa kakhulu ingoma kuzovutha inyawo, uyabo. Sikhuluma ngento ekhona. Manje nje kushayisana abalandeli, bashayisana nengoma, shayisana abalandeli, bashayisana nomculo. Wozani ke kodwa mina angifuni uqamba manje ngithi phela ngiyanikhuza kakhulu. Ngoba kulento yokuthi niyakhuluma, ngiyazi ukuthi ngikhuluma ngengoma eyodwa. Ibambe ngakho. Yabo makuthiwa ziyakhala and zikhala ngempela serious. Zikhala angeke ukhulume ngengoma engathishu. We guys sengifisa ukuthi athini manje avele le ya title yabo le title ebangwayo le ephoqa ngisho estage avela athi hayi sengibongile nakule title. Into yami ingoma nestudio. Evele ethi nje ngikhipheni nalapho. Kuzothiwani ngoba bazosangana. Avela ayidikile kodwa ayidikile ngendlela epolite. Ukuze sibone phela. Angithi phela kube ngithi usekoteleko wasutha. Yike sethi Mthandeni angazi ukuthi umthandazo kodwa lo noma sekuninyanga phakathi. Mina ngibona ukuthi hayibo waze wabagweba. Ningezwe ukuthi leyo nto kusho kuthiwa yenziwe inyanga ukugweba. Wabalanda bonke nabaphathi nama-organizers alemicimbi ngoba nabo bayabuka. Babuka bayahala. Angithi bafike beyifake kakhulu nabo. Babuka bayahala. Bazothini yonke iSouth Africa ime ngeenyawo ethi Mthandeni. La into asinika yona bazothini. Ngoba phela beyama-organizers emicimbi bangqongqoza kuma-sponsor ngomthandeni nokhuzani. Bona into yabo yokuba bias bafuna ukuphatha igama elilodwa kakhulu. Hamba Mthandeni. Khuphuka. Yazi unyuswe yibo laba balokhu bethi kodwa osupporta yena inyoni. Khuleka kuzozizwa inyoni. Yasizwa lapha esikhona. Uhamba nalo uyinyoni. Sime ngani? Umaskandi uyaphezulu.
Wena ufuna ukuthi uMaskandi kube yinto ekuthiwa angisho kabi. Siyazi ukuthi umlando uphumaphi nengoma, kodwa iy'khathi zishintshile. Akufuneke-ke into esithi sifuna iphumelele kube yibhizinisi lasekhaya, akuthenge thina la ekhaya. Into enjani le? Leli bhizinisi sifuna bonke abantu bazi. Sifuna bonke abantu be-experience lobumnandi. Abanye bathi hayi okwethu into yasekhaya. Sisalani kanjalo. Ngizophambana futhi shesane ngey'fuba shesane ngamakhanda ulwa nengoma. Ngoba phela manje thina masilobo sithi hawu ilale ufike ney'nkulumo ukhuluma nobani? Sibe simi ngengoma. Ukhuluma nobani? Iy'ndaba. Ngoba manje wegazi ngitshela ukuthi bakhona lapha bayimisele. Balokhu bethi kodwa-ke ukuthi alimazi. Hayi, sazi ingoma, sazi umculo. Shiyeke ey'ndabeni zakhe ey'private. Ngoba nakho lokho yikho kufaka nale ncindezi kubona ezama-artist. Indaba yabo fanele bebe nengoma abazecuthi cha u-2024 ngikhululekile ngisebenzile. Naba-ke abalandeli abahalela iy'ndaba kakhulu. Buka nje ukuthi into abayenza kulo yasisi kodwa ebe enza iphutha. And into-ke nami engifisa ukuyisho usisi lo njengoba ethuka inhlamba kwezinye izinto uyena. Ningayinamathiseli lento yakhe noKhuzani. Njengoba nje encike ngokuthi usupport uKhuzani usesayidini la Khuzani, kodwa uthi othuka inhlamba ubani? Usisi welile. Ngoba akufanele noma abalandeli ngazi ukuthi into yabo ithini nosisi welile, kodwa kube sengathi ku-right ethuka inhlamba ezobe ethi yena uncike noKhuzani. uKhuzani uyi-artist uyacula, uzowuphusha umculo siphinde simsupport. Usisiwelile ngoba efuna ukutrenda uyithukeni inhlamba kuyinto ekuye ngaphakathi. Nothi uthunyiwe-ke asiyinqabe leyo guys, ngoba siyayibona ukuthi izobalimaza lento. Ukuthi laphaya emndenini umalume nosisi bafike nale behavior kodwa bencike eduze kwalama-artist. Ama-artist sifunekele phezulu ngethalente labo. Mina ngibathanda bobabili guys, ngikhuluma iqiniso. Kodwa ngapha ngoba ningizwa ngifake ngivutha kanje, ngifakwe izinkulumo zabantu zabalandeli. Ngase ngithi mina okay senikhulumile-ke, mina sengifuna ukuyibonela ngokwami. Mangiyibonela ngokwami ila sengikubalela khona ukuthi ngijabuleleni. Mase uyafika ukuthi kodwa umazi. Angifuni-ke ukumazi ngeyakhe experience, ngifuna ukumazi ngale yami. Eyami yini? Yile ngoma esijabulisayo. Hawu guys, Mthandeni. Hawu. Uyazi ukuthi umuntu ahlale yedwa ekhoneni ka-right, edonse bonke babeke ka left, masethi ngibukeni. Asukume ehambe bembuka. Kube ngathi khona i-drug aseyifakile. Kube ngathi khona umuntu asewuchelile. Naka neze ngizwe leyo nto. Hayibo. Bazama ukusukuma ubagwebile. Ngoba manje mayisethe mina ngiyidedelile lento angisekho kuyona. Nilwa nobani guys? Nisalwa nobani? Nathi sesilwa sodwa-ke manje sama-supporters. Hayi vele ama-supporters ayipheli. Eyama-supporters ayipheli. Kodwa yomculi sizoyibamba kwingoma. And kancane uMthandeni useyibonile lento ukuthi ukuze ngihambe la fanele ngihlehle ngale ndlela. Ukuze ngiwuvale lo mgodi. Nayi indaba. Sikuleyo ndaba-ke ngoba siyamuzwa guys, yazwa lento eshoyo. Yabo leyo uthi ngivele ngakhetha ukuhlakanipha. Phela laba sebemjwayele. Njengoba sebemjwayele sibelokhu ukuthi kodwa ukuthi nokuthi ngeke akunuke. Buka-ke lokhu ukuthi nokuthi ngeke akunuke uzokunuka kanjani. Uzokunuka engabanga imisindo, kungekho izinkulumo, kodwa umsindo bewuphakile. Umsindo muphi? Sizothi thina hamba uye ku-TikTok.
Mase uyasho ukuthi bonke labantu abathatha le ngoma benza le challenge, bonke labantu abajabule bayazenzisa ngempela. Sifika lapha KFC sithi KFC phela mase ninemili entsha ake nifake Mthandeni ukuze isheshe ihambe lento yenu. KFC manithi nifika nophisa abanjani njani ngoba kuyashintsha shintsha. Le ad yenu ake ninike Mthandeni nimfake ingoma. Yileyo nto siyifunayo guys. Hayi ukuthi artist sekuyahamba isikhathi sekuyini futhi enihlekayo. Nihleka ukuthini? I-artist akusahambi kahle. Kuyavela ukuthi akusahambi kahle. Sekuyini nithi phela shuthi kusezokwenza nje ukuze athole imali. Ithalente kade enalo. Okwethu bekuyini ukusupport ithalente. Hayi ukushonisana phansi. Why nikufune lokho? Nikufune. Ukufune kuze kube ukuthi uyakuphoqa. Mase ukuphoqa phela wena ubuka i-artist owazi ukuthi awuyithandi kodwa uyobubelesela ukuthi ukuze into yakhe ilunge uyogcina exolisile kubani. Kucompete noSmakade. Yabo leyo kuwona wonke ama-video ngizowakhuluma ekugcineni ngizoyisho. Ngeke ucompete noSmakade. Akusafanele manje ama-artist afana nalawo avelele abe ne-experience efana nalabo abafike before. Ngoba laba abafike before belifika igama lihambe phezulu. Kuthi sekuhamba iminyaka kuthiwe kodwa bakithi isimo asihle kubani. Kubuye bona laba abalandeli bese kanti imali bayenzani? Imali bayenzani? Shuthi imali bebeyidla kanje. Kanti ngesikhathi sekufika ithalente labo asibenze njani? Asibaphelezele. Singabagcina endaweni eyodwa. Asibalwele ngethalente labo. Ukuze nalaba abancike kubo befuna ukudla kakhulu. Lama event organizers abasuke bethi uyi-event organizer kodwa usuyifan. Ngisho amantombazane lapha guys apromotayo ku-TikTok ngiwabona lawa asebenzisana ngayo noMaskandi artist. Ikhona lento ukuthi kuyabuka ukuthi udansa kakhulu manje ingomeni zikabani. Sebenengcindezi ukuthi wadansela lena akasathandeki kahle. Nabo MC siyababona ukuthi hawu isiyehliswe yini energy sestage. Ngoba phela estage u-MC uzosebenza bathathe ngamandla bonke. Angenzeki ukuthi sengena omunye izwi lakho selikushona phansi. Yilento le. Efike nani nama-supporters. Efike nani ne-artist engasabuki ukuthi ngizoba nenkinga. Mawukuthi kufanele ngisebenze kanje udu. Wenze njani kuMthandeni? Wabathatha bonke. Wabafaka esayidini elilodwa. Wamayedwa. Mayemeyedwa uyasukuma uyahamba. And uhamba ngempela. Manje sena mase sithi sayibona lento ayenzayo. Ngoba futhi lento ayenzayo izomsebenzela sizoze emva kwakhe. Mase size emva kwakhe sizothi leli icule sethi sabalele iSouth Africa yonke yini ningadlalwa laphaya. Laphaya abalaleli angenwa ngagroup. Uma phela sekuwukuthi i-radio station isimiswe abalandeli kucaciseni lokho. Ngoba lama TV channels, lama radio station abalaleli abenza ukuthi bephumelele bona labo radio station. Manje bona uma bezoma ngokuthi sesinale group esihamba naye abayicacise leyo nto. Bazokuphendula kanjani lokho sizobuza ukuthi wenzeni uMthandeni ngoba uyangena e-studio. Into ezomhlanganisa ne-radio yingoma. Utheni ke? Le menza ukuthi engaqualify ukuthi yakhe ingoma ingene lapha. Yizwe lento. Laba kabathi hayi waze wangichaza ke siswelile sebeyoyibamba ngale kwinhlamba asisangene thina. Thina sesumthandeni mfakeni koMzansi Magic. Mufakeni kuma radio station ngoba usesebenzile. Asifuni ukumbona ngelila ngesehleli phansi ebali ukuthi ngasebenza kangaka kodwa manje sekunje sibhala omunye umlando ohlukile. Ngoba ukuthi uyabona noma uboni.
Kodwa-ke guys-ke angiqabene ne-entertainment yenu ngoba abanye kuwumdlalo abakwenzayo, abanye bakwenza ngey'nhliziyo, abanye bananama-files ukuthi kulo nyaka wathini, nakule radio station wathini. Mina-ke ngithi kuwe usesebenzile wangena e-studio. Makuwukuthi i-radio station ekuyomphakathi isime ngey'ndaba ey'thile ayicacise lokho. Icacise kuphi? Kubalaleli be-radio station, hhayi abalandeli bakaMthandeni, hhayi abalandeli bakaKhuzani, kodwa kubalaleli. Ngoba sizwile iy'ndaba before, ukuthi before bekuthiwa abanye abasakazi bekufanele umfune endaweni ethile umnikeze imadlana. Ngobani? Ufuna ukuthi ingoma ingene. Njengamanje-ke sinezwi njengabalaleli, sinamandla. Lawo mandla siwasebenzisa kuphi? Eqinisweni, hhayi indaba ye-group. Kuma-group chats asingeni, kodwa sizosho ukuthi thina njengoba eseculile naye i-South Africa ithi iyamuzwa, nina nimuzwa yini? Angagangwa kudliwa amandla omuntu sibuka, angagangwa. Ma uyi-manager usuke uyi-manager ngoba usebenza nabantu, umele ukuthi uzophatha abantu, hhayi ukuthi uzoyiqokela. I-radio station ayimanga nge-group. Sikhule kuthiwa nayo i-radio station ehamba phambili. Uma bezoma ngey'ndaba abachazeke iy'ndaba. Kodwa sina mase siyabuza ukuthi uma yi-artist konke lokhu kuyaphi? Ngiyasiza ukuthi sisondela kanjani? Uma uMaskandi artist zonke lezi iy'ndaba ziyaphi? Yini enihlanganisa nina njenge-radio station naye umculo? Bebaleka amananga 1 2 3 4 5 asikho lapho, sikwingoma. We guys, ngiyokhuluma ngize ngikhushukelwe umoya. Ngiyokhuluma nize ngigcine senithi ngithengiwe khohlwane. Mase kufike enye ingoma ngizobe sengikhuluma ngayo ukuthi manje simi ngale. Hawu nike nizwe guys kule part la esethi Mawhoo ngishelwe yibhinqa. Mase ngena le part ukuthi ibhesi engena lapho angazi noma ibhesi yesiginqa noma ibhesi yani, kodwa wema kuleyo part esethi ngishelwe yibhinqa ukhona leyo sound leyo. Mase kuthiwa-ke uMawhoo yena-ke usecule njengopopayi umzwephi. Yalazi ihlazo elizokwenzeka guys. Niyambo usisilo omemezayo uyothi ngelinye ilanga irekhoda lezinto zakhe ememeza ethuka naye ingoma ngemuva izwakala. Ngoba ngisho ukuthi nina bese egcekene lodwa ubhuda akayidlali eyizwe, kodwa ngoba lapha ku-social media khona afuna ukubabamba bebe sesayidini lakhe uzoqhulula-ke iy'nhlamba kuthi uyayiphaka. Hawu akabaphakele phela bona, thina singaphi engomeni. Mase kufika enye ingoma futhi siyajoyina ngoba sifuna bonke bephumelele, ngisho nabeza ngemuva, hhayi incindezi. Kuyasetshenzwa guys, kuyasetshenzwa. Cha nami ngizoxabana nami. Le njabulo lo yiyo ngenza ukuthi ngikhulume kakhulu. Nizoxabana nami kodwa anginankinga, ngijabule mina. Mhlawumbe kuzongazweli nezinto enifuna. Hayi bye guys, bye.